lona uthi ungakwashezi mayixoxela abantu iqiniso ngane yakwethu usikananda phuma enkandla konje wakhele iphi inkosi cha futhi inkosi akaze ngiyakhela inkosi mfowethu iyona ephethe isizwe sakwabiyela engeke ngenze lutho ingazi uqala enduneni induna imisiye enkosini kwazi mfowethu ukuthi ukwenza izinto kodwa athi wakhele iphi induna cha futhi induna ngiyakhele mina ngakhela ubaba ozala mina uShezi usikananda phuma enkandla futhi umuzi wakhele lo wadabukapi wena awuthi angidabukile mina umbona ngidabukile cha ngisho ukuthi inkaba yakho yasala inkaba yami nansi mfowethu le nkaba yami ngilala ngivuke nayo futhi inkaba yakho yawa kuphi ayisangiwo mfowethu inkaba yami mfowethu maphathalisa mfowethu ngitshela iqiniso wakhe kusiphi isigodi baba uShezi mawuShezi ngempela so lo namba baba esigodini angikho angakhela wasemalawe uphela kanjani awuhambeka mfowethu mina umuzi kababa mana yini lele phela idolo encane leli mase sikutshena ngempela amaqiniso idolo encane lena ke yini le into nje iyakujika jika futhi iyajika ngiyabona iyajika jika mana kodwa ibonge kashaka uyazazi wena ibonge kashaka futhi ngiyazazi ukuthi ushaka ashaye lapho sebenzela ngakhona umuntu akasenda ngakhona angazi wayesenda phi ke niyazi nina amaZulu thina amaZulu wasuyikhipha yangikhipha ngumZulu uthi wena niyazi nina amaZulu futhi kushuthi ayiphambo kolweni ayiphambo kolweni usikananda dlaba kunjani uyabona msebenza kahle manje mfowethu wasembuza angizwa waseMozambique Mozambique ngibona mfowethu mina ngilawo sakwabiyela obuka la ngihla ngiyafa mfowethu induna oyakhele yiphi konje induna zange ngiyakhele futhi azange ngiyakhele induna mina inkaba yakho ke yasalaphi konje awusho mfowethu inkaba yami ngishilo ngathi inkaba yami ayizange salo ngilala ngivuke nayo njoba ngila empangeni ehamba nayo nansi inkaba yami imbozo escape nje hayi ngiyangehlula shenge hayibo angiyani Shezi kanani lungele mngani wami ayibonani kusasa ayibonana ngempela hayi lalela mfowethu sengodayisa emabhasini phela mina futhi ngazena imali kuleli izwe uyayibhantela ngiyibhantela ngisuka le nkandla ngakwabiyela nobaba abafike wawusaphalala usuke eZambezi futhi Malawi azangisuke ile ndoda le nanisuke Malawi uyazi Malawi nanisuka lapha konke khona mina uyazi ngangakhe Malawi mina lalela maphatheni uyabona edukisa ngiyazi hayi into musukumdukisa wasemalawi ihlobo sami nazi siyangazi kanti uzamushe ihlobo sami mana kwaShezi wawuzolusa hayi angizange ngizokolusa mina kwaShezi bekusa vele inkomo ekababa ozala mina ngqo ngizoyilusa mfowethu kusiphi isigodi awulusa kuso hayi isigodi ngathi inkomo lapha bafaka esigodini uhambe kabi lutho futhi ngathi inkomo ekadaba laba dulu mhlawumbe amadoda azophendula lapha amadoda nganabi kulungile hayi kwana mzobona